Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 1, Polokwane City 0. I'm joined by Chwaka Parks. Tibos. Yeah. Uyabona ngiphethe Suzuki. Mfowethu besikhipha ke namhlanje Orlando. Besikhipha kakhulu Orlando mfowethu namhlanje. Sure. Besikhipha ukudlula iFNB, ukudlula iAthlon. Yeah. Amagama besikhiphe Orlando. Yes. Guess what? Genzekeni nje. Okokuqala nje angibongele iBhakania omnyusisi impela owine brand new car. Isuzu mfowethu. Isuzuki mfowethu esikotini. Brand new. Imoto kaSherry mfowethu itimile amaglasi amnyama mfowethu. Ibifaka ngaphakathi groundini. Yo. Mfowethu. Abantu abanenhlanhla sa. My sister at home. Uchwaka Parks uyakubongela. Without fear or favor. Inhlanhla makwe yakho dadewethu akekho umuntu obengayithatha kuwena. Waphinda futhi Betway. Angithi uyazi Betway nestake. Sika 20 million. Oh man, 20,000. Yo, bese ngizo 20M. Yeah. Gunman. Uyamazi uGunman? Inja mfowethu yaseshawela, uJasper moseshawela Gunman. Mfowethu awayithola naye. 20,000. Ya ngithi ukuthi besikhiphe Orlando mfowethu besikhiphe Orlando. Yazi njengasho ukuthi ngiyazibonga isponsors eziqhamuka neVavavum. Yes. Yabona ubumnandi akusiyona ke into singathi mhlambe kubalandeli bebhola ezilaji makhuthaza ukuthi no mabeya estadium mabayele for ama benefit afana nalawo. No estadium sila for fun but inhlanhla makwe yakho seyifikile eyakho mfowethu. Simele sikubongele thina. Injalo. Stibos. Ake nginikeze ukwinda nayi warning. Mr. Kwinda, please counter insuku sezingapha sezisele zosalele only 2 days. Your wife, your kids is joining the new family. Please, brother, now kiss your wife and tell her, my baby, goodbye. I'm Namuzela Matrina. Kwenda, kiss your wife and tell your wife straight talk. Doesn't play relationship thing. Your wife is gone. Kiss her, please. This is the Orlando Pirates. Kwenda. Yeah. Tibos, my friends will take care. Please, guys, nice message to Orlando Pirates supporters, to football supporters. Sure. Guys, let's fill up Orlando Stadium. Let's fill up Orlando Stadium so that okwenzeka eCongo nathi sokwenza esigodini. Namhlanje besibhekene nePolokwane City. Ngithe esigodini uyoncengwa unyoka. Nenge umuntu esigodini nenge umuntu uyoncengwa unyoka bakuthiwa ukuthi uzoncengwa esigodini. Asinenge umuntu esigodini. Come lollipop Louis pop what pop. Come Saturday ubona uyoncengwa unyoka. Uyoncengwa unyoka lollipop. Guess what? ICAF sisiqalile. Sidlala neteam yaseLesotho. Final aggregate score boba 7. 3 plus 4 is equal to 7. Yes, 7. Yes, I remember. Sayishika ke lento Saturday. Angithi lawa mpembaze no basibuye no 3 ngale. Yes. Ukuthi siluzile. Yes. Thina ke Saturday sizothi 3 by 3 is equal to 6. Yes. Aggregate score is about 6-3. Mark my words. Saturday. Aggregate score is going to be 6-3. Pirates will win a 6. Yo.
Sikasikodinda hayi bawuncengo asizununcenga wemakhongolesi asizununcenga hey niyoncenga unyoko niyoncenga unyoko wemakhongolesi niyoncenga unyoko asizununcenga thina fill up Orlando Stadium mapakania once a parade always a parade mfowethu amajita adlalile adlalile amajita and uNkulunkulu sometimes mangithandaza Tibosi uyayi-answer imthandazo yami uthandaza wathi ngithe mangiphuma endlini kulwamkhukhu wami waseNiceville ngathandaza mfowethu ngathi uNkulunkulu ngiyaphuma manje sesiyohlangana nabazakwethu esithandana nabo le Pirates esigodini kodwa ngicela abadlali bePirates bangenzela ifavor yodwa for honora ukuthola uApollos ngicela lo 3 points esizothola uhambe negoli elilodwa yes haya maningi only one goal for ukuhlonipha iPolokwane City why bengisho kanjalo why nje Sundowns yile yanqonqoza kwaPolokwane City ifuna lo Apollos yes nje Dololo ukumthola va minwana iminwe minwana phezu Kaizer Chiefs inoka yangazi ba how many times inoka le Limpopo ifuna lo Apollos Dololo yes nje lutho kumthola va nje Paris ifike once bomgani nice service kaPolice inhle kanjani eteamini beautiful service the best that's why ke mthandazo wami ngithi ngiyabonga ukuthi siyinoke nje only 1-0 sithohambe no 3 point kodwa ke ngithi le Limpopo esigodini mayicanga ukuthi siyoyincenga uyoncenga unyoko uyoncenga unyoko come Saturday uyoncenga unyoko yeah unyoko